ulindele ukuthi bafike abakashezi odlabo sikanandi ochubelihle ezake andile mfana wami ngisukelile ngihlayele kwami wathi uzongibhathisa ufuna iflower lami ngiyakunikeza ke lona mfana wami hayi ke seyishayile kumkhonyana manje ziphelele hayi ke akukhali lutho mfana wami angikhali ngalutho nje phelele mfana wami phelele isiyo koshezi kodlabo asikakakikizi abakhonyana basekhonyeni Kamkhwanazi singunumi na usisikanqobulo omdala namhlanje sihlangene ngento emnandi sihlangene ngoNqobile wasekhawuda Thongilamayo uzogana namhlanje uganwa uSibari uDlaba so nje ujatshuliwe nje kuhle ku right siya prepare senza yonke into silungiselela abasemzini siyabalungiselela basifuna mebefika yonke into I right so siswami nje namhlanje ngimfisela nje usuku lakho olukhulu ngimfisela konke okuhle yonke into ihambe kahle sikhona thina sosimgadile ngoba usazohlala phansi angakwazi kwenza lutho but nje athembe thina udadewethu angene kahle nje uyazi manje so umakoti emzini yabantu aziphathe kahle ahloniphe emzini ahloniphe uSibari wami ahloniphe umamezala ahloniphe ngisho ikati lakhona siswami abe humble ke nje bevele humble abe njena nje ngiyamthanda kakhulu beneSibari wami bafisela inqubekela phambili kule journey abayithathayo manje ngiyabathanda mncane Sithembile kaMkhwanazi usisomdala kamakoti yebo namhlanje sihlangene ngomembeso wakhe sithi nje ayiphathe kahle la yakhona simfisela inhlanhla konke kuphumelele kuhambe kahle nosuku la namhlanje sihlangene ngomembeso wakhe banokhuliswe kahle ukhulena ngokuyiphatha kahle nje ngiproud ngaye kakhulu ukuthi nje aqhubeke nalenhlonipho yakhe naye aphinde futhi amthanda amsaba uJehova njengoba emsaba nje mayebeka yena phambili konke kuzophumelela kuqhubeke konke kube kuhle into yabo nje biqalile nje iqhubeke kakhulu iqhubekele phambili nje iphumelele ibe yinhle lithi nje abe muhle namhlanje aglowe abe umakoti omuhle Sanibonani bantu bami engabe ninjani ezweni laseHammersdale E4 namhlanje size ngomsebenzi omuhle kakhulu wendodana indodana izombesa kaMkhwanazi angazi ngachaza ngithangene phambi kwaJehova ukuthi uNkulunkulu waze wasisiza ngosuku la namhlanje lwaba impumelelo ngibonga kakhulu engathi uNkulunkulu angasiza sihambe njalo kuze kufike endabeni yokuthi bashaye ifindo lomshado kube kuhle hawu ngaze ngajabula ngibafisela inhlanhla nesibusiso kube kuhle njalo amen Andile wakashezi sikhuluma naye eMsinga kodwa ke ngikhulele khona la eHammersdale sase sakhimbali la kwaMkhwanazi size namhlanje sihlangene namhlanje ngokumlobola ungoduso yethu bese siyamembesa kanjalo nefamily yakhe nginalokho emqondana kuyathusa kakhulu because lesi sifiso kade ngaba naso I think usuphelile mina ngizwane naye for 16 years kodwa usuphelile iminyaka engaphezulu kwa10 sizama sihlanganisa kuthotha akwenzeki but namhlanje mase kwenzeka kanje that's why ubona ngazi ukuthi kuvuka leyana so inyembezi zenjabulo enginazo ikona nje ukuphila ngokuthula ngendlela kade sivele siphila ngayo kuhlale kuhlekwa ekhaya makuqhamuka yena noma Mkhwanazi kwindlovukazi yamadlaba ephelele uma Mkhwanazi ngisho uPenelope hayi ngithi akeze sizohlala kahle ekhaya uvela usiphethe kahle all these years akeze ke manje officially sekufika isikhathi yonke into nesikhathi sayo uhlezi kusho yena ukuthi yonke into nesikhathi sayo I think nalesi sekufike sona isikhathi sethu injabulo nje kuphela obalulekile Tata
sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela abantu sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela abantu sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela Tatile senyakuthatha yithi senyakuthatha awu senyakuthatha awu tatile senyakuthatha yithi senyakuthatha ngiyakuthatha oh tatile senyakuthatha ngiyakuthatha awu senyakuthatha sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela abantu sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela abantu sengizomthatha sengizomthatha sengizomshiyela abantu sengizomthatha